Engane zakwethu, igcokama selidedele isitatimende esiphuthumayo, lithi sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lomuzo njengamanje. Kubingelele nimathinto wacebo into mzomqamela amehla kabanye baqomela imali lithi wazi ngena wethu ungabe usuku lakho lokuqala la. Cela wenze ukulungela upress subscribe button, share, uphinde comment khona nakho konke. Uma subscribe ayikho imali kuhamba, so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification masifile video phambili. Ngane zakwethu, ngabe umdala ekhaya, sihlangana lapha na kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike ivideo. Ngane zakwethu, igcokama elisha likhiphe i-statement la linohlelo khona ngengoma yonyaka ezohlukanisela nje unyaka ngendlela yabo, ngoba bayabona ukuthi le yasokhozini ngathi izothatha kude, kanti futhi iyogcina yenza umonakalo ngendlela engaqondile. Lithi-ke ibrand kaMthandeni vele izimele yodwa la hlabeni. Cabanga ukuthi befuna ukuthi laphana izimele yodwa la emhlabeni noNkulunkulu wayo, ayikho sozindawo. Sizomemezela i-Song of the Year ngowethu emdletsheni, lonke izwe licheme nathi ngeqiniso. Ngane zakwethu, baningi abaculi sebeconfessile ukuthi ingoma ekumele ihlukanise unyaka eyaligcokama noShwi kade confess. Mawuthi awukho nayo ivideo la ngezansi kwale ongene kuyona, noSigwebo waconfess wathi ingoma ekumele ihlukanise unyaka, namanje kade confess wathi ingoma ekumele ihlukanise unyaka eyaligcokama elisha. Abanye bashilo bathi ingoma mawukuthi iyodlala ngo-10 past noma ngobani bani, iyona yokuhlukanisa unyaka leyo ngoma yegcokama elisha, ngoba bona emqondweni wabo kune-Paris. Futhi ingoma iParis iyona ngoma esiqopha umlando la kumaskandi, yadlula ku-10 million views ku-YouTube, njengoba-ke kwakade kuthiwa cha, ushwili nomuntu ekhala bavimbanisile impela laphana ku-YouTube. Igcokama lafike lashaya laphuma ngale, lashaya 11 million, ngigcine liku-11 million wama-views laphana enkundleni yokuxhumana-ke eyaziwa ngo-YouTube. Ngane zakwethu, ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, angizuvo lakho la kwi-comment section ukuthi wena uthini mayelana nalolu daba, mayelana nesitatimende esidedelwe igcokama elisha. Uthini ngampela? Hlangana la kwi-comment section. Ngikuthanda ukubhubha.